Indoda kade kulindile yini busachitha isigigini ngalesikhathi. Wena malaveni sune lokudelela uniyafana nomjita weveni elibovu bambiza usikhinkini. Anyadlala ntwana manje awusho muphi lo mjita lo ulandanini? We yamazi nje lo hleze ethe ne kumshayeli ungaze ufunga ukuthi usomizi nomuhale besanda kuthandana. Azi ntwana, ntwana ungiphusha phela ntwana sisishe la adla mina bo ntwana only thing vele igrade yabo. Ha, Umuntu sezokabambe nezulu ubheka. Yabo usisela kwenilonile manje. Alo sengithile phela mina. Ah ndoda ungincengi. Sekwenza umsehlama ziphi manje? Asishaya. Mnandi kanje. Manje awusho general bathi no cash nawe ubona uzosebenza blind la. Abafethi inyoka ayisekho. Msangano. General ungayenza kanjani leyo nto? Fehlalani phansi nifayeleni isitori. Bese kusana kwenzeka ezinye iy'nombolo ecabangani. Bafethu, lo mjitsi inyoka ade ifihle kumatrasi kanti lo matrasi phuse umdala. Gogo wakho athenga omusha. Igreza lalo out lo bafethu fusana la ushisa umatrasi lapha ade sifihle khona iy'nyosi. Kwasho wonke nenyoka bolo. Kanjani manje general? Bafethu, izinto zabheda. Ahlisa umoya ntwana. Bolovu, bolovu, bolovu. Hlala phansi ntwana. Hayi phela madoda ngeke nize nifile. Aphathi ngehlisa kanjani imoya mfethu ubona bolovu aphathi sifike kanje mfethu bazosikhuphuleni imoya. Manje ngizofanele wakho bafethu nje ngiziphamisela imoya la. Kanjani nje ngifuna senzeni thina mfethu? Bafethu, hlalani phansi. Bola. Bafethu, imali ayisekho ilokhu kumele nikwazi nini. Iphi imali wena? Mshana mntanami, hamba utshinda le nyuka endlini. Vele labo laba vele siyabaxhopha ngikho nyuka abazoyithola la. Vele nama ngibaphika. Sure, mfethu. Ngikubambe emoto. Mfethu awukami lokhu ukukhulumisa kwakhuzana mfethu shala abantu lapha. Etwana, ngizobashala, ngizobashala sebesiphezulu. Abo ntwana. Futhi kususele nani ntwana. Phezu kwabo ntwana bashaye ntwana. Antwana shaya mina manje ntwana ngisephezu kwabo ntwana. Ntwana, ngisabona ntwana, bashaye. Ntwana usabona emehlweni? Wena kodwa lo wena. Wena mashitha kama. Emshayina mfethu awuvula mfethu sikhona soxoxa njengamajita mfethu ngeke sisikushaye. Ke sikushaye namanga. Ngeke unamanga lovula. Onye wena vula lapho. Maleven ndoda, ami ngimuzwa kahle lo mjita uthini. Ngisho ukuthi uzenza uChris Brown mfethu efuna le imali angayisebenzelanga. Mfethu uthini kahle kahle kuthini? Madoda, wafika ukhonibhila. Kungekho umuntu la ekhaya kukhona mina kuphela. Ngamfonela, weza, ngahamba ngamshiya le ndlini. Ngahamba ngaye endlini encane. Athi ngiyabuya akasekho nemali. Sehambile. Angeke. Queen B. B uze Uze nenye. Ah, maleveli bra wami. Mhlawumbe yekela manje fezela bra masango. Kodwa sengaze ngishawe ithekeni ukhona bra wami. Ah, nangelela ngicela nongihlohla nangilandani kanje ya. Ayithola sengibuka phansi. Aqinisa ntana ngingayisebenzi. Izintwana usekho likhona lamasimba umuntu engafe hamba nawo. Ah, nawe yanje ntwana usube ngamshaya Queen Bees. Kuthi nawe yasanzana gender based violence. Yazi ntwana fuseke ngempela manje fuseke. Abo mathi uzothini masha ntwana. Ehlisa umoya ntwana. Into mese ntwana usazi usithola kanjani isikhwama ku Queen Bee. Ndoda nami ngiqashukelwe layini njengodlubhekwa komculozi ngele entabeni. Hayi ntwana, uQueen Bee usibambe impahla seQueens. Khazisa kanjani ukuthi uyacula. Hayi ngasho uphinde boy. Boy, ulibonile iphepha la namhlanje mfana? Ayi boy, bekunyiwa. Hayi. Hayi ungasashongo mfana wami. Cabanga mina ngoba umadam mfethu unginike kahle libhalwe nge-English. Ha ha ha. Yabo ngithe sengilibhala and ndoda lashintsha labhala isiChina. Why ngeke boy, ayi boy ngeke boy. Usho ukuthi usho ukuthi thina ntwana besibhala iphepha la. Awena ubhala iphepha lele, ayi ngeke boy uyingozi. Yabona ukuthi uyangiphaphela. Uyingozi. Yabona sengikhahle Ayi wena, awuyingozi ayi uyingozi. Ngiphaphela. Hey, hey, woza mkhulu, woza la. Woza boy. Woza. Woza. Noma ngabe yini oningibizela yona, ngiyazi. Indaba usijwayele la. Ngenzeni mina? Futhi ningijwayela ngani? Imali 11 bra wami. Ayizwa into engizwayo. Nokuthi mkhulu. Indaba usijwayela amasu. Ngenzeni mina? Hayi nishaya ngempama esuthupho. Sitshele. Gwebe uvazi nesikhwama ngithi hlala umtshela. Ngithi hlezi umtshela. Ugwebe bakazi lutho ngesikhwama. Nami futhi angazi lutho. Umshayeli akavumanga usitshela. Pho indaba unuka amanga. Uma kuwukuthi bekuyiqiniso lokho usitshela kona. Mina uyowenza lapho kuQueen B. Izolo kuQueen B. Fuse kusasa. Oh, izolo ba Queen B. Hayi ugwebe beyobuza ukuthi befuna ukubuza ukuthi kuQueen B ukuthi akanaso isandla ukuthunjweni kadla ngamandla. Dlanga manje uthunjiwe. Ya, izolo besobuza lokho kuQueen B. Sela wena. Fuse hamba. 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 Manje wena. Lena Vision. Intwana. Yezwa le drink imnandi kanjani? Awusho intwana. Ukucabanga nje kwakho uqhamuka lapho leshukela. Uqhamuka baba. Hey, uvelaphi? Awuveli. Manje awusho ntwana, ashona phi usisi wakho? Eh, akashonanga ukhona. Manje wenzani le khona? Wazi ngani ngoba ngihleli nawe. Eliyashisa lelanga leli. Intwana likhipha umkhovu etsheni ngiyawubona uyadansa la. Hayi mntwana usawubona phi mntwana umkhovu dance mntwana. Yazi wena uvela ugeje nje uvela uphume eceleni njengochazo ugeje umtiti straight. Awuzwele, awuzwele. Yabo wena, wena kona yonke futhi into ongayicabanga le. Wena vele ucabanga umdede wena. Wena ngiyakusola ngathi lolu sobo usumgadagada kanje. Awukahle ntwana. Ntwana yazi khona into engiyizwile ntwana. UQueen B unyamalele. Hoyi bo. Queen B unyamalele. Kanjani ntwana isikhwama singasitholi? Isikhwama ntwana. Ntwana isematheni le ndaba ntwana. Enolwa kusubuyile. Ntwana ya straight ntwana. Lwabuyile. Ntwana ngicabanga lento engiyicabangayo. Ya ntwana iyo kanye ntwana le ndaba ntwana. Kuthiwa ngabuya kanjani lwa bese kuduka uQueen B. Vele ngani yanquma qondile ntwana. Eplazi-ke ntwana yami. Ngiyakhumbula ntwana ngikhathi ihamba la msongela kanjani uQueen B. Yamyeka ngoba nakhe ithi ithanda ugwebiwe. Ya ntwana ngiyakhumbula ntwana. Sazoshuba la ntwana. Yazi umuntu uzomela ntwana aqaphele. And yazi intwana, ntwana ngizomela ayazi manje le ndaba kusentwana sihambe khona manje. Sihambe. Chief. Ngiyadlala.